Sinikezwe lawo mandla bazalwane. Onke amandla obumnyama angena ngokunyelela, we destroy them in the name of Jesus. Noma ngene emakhaya ama altars of darkness, siyawa uproot in the name of Jesus. We have been given authority. We have been given the power of warfare in the name of Jesus. Wonke amandla ewunga, umoya wewunga, we uproot it in the name of Jesus. Amandla earosta, sewa uproota ngegama lika Jesu. Amandla eMercedes, sewa uproota ngegama lika Jesu. Amandla sozonke idakamiswa eqeda odada wethu nabafowethu, we uproot that spirit in the name of Jesus. Ingane inankinga kodwa umoya osengane. Asibambene negazi nenyama kodwa sibambene nama principalities, powers, darkness, principalities of the devil. Ngala sukuma kokugcina.
Come on somebody. Come on somebody. Kuluma. Pegwa leso simo. Rabababo shata. What is released? Is released. Is shata pa. Rababo shata. Yelaba shata. Rabababa shata. I feel the God is propelling our spirit out of our bellies. The rivers of living waters are overflowing. I feel the angel of war, Michael, is fighting the battle with us. I feel the angel of war is fighting the battle with us. Wogamanta, Amaperesia, we destroy, we uproot, we overthrow in the name of Jesus. All devils, all demons, all devil worshippers, Awana Mancha, Awana Shabelo, Yilabashata, Yilabashata, Kurabashata, all powers, Yilabashata, all atmospheric spirits, we uproot, we pull them down. All marine spirits, we pull them down. All powers of witchcraft, we pull it down. All wizard spirits, we pull them down. All serpent spirits, we pull them down. Yogi Mimoya, Yogu Pula, Yogu Loy, Yogu Tagata, we pull it down. Yogu Tuasa, we destroy, we bind, we bind, we bind. Isikwaka, Siangana, Antina Sikwaka, we bind, we take our Rababashata, Yelana Shata, Yelana Shata, yo, Yelana Shata, Ikapasha. I feel deliverance. We build, we plant, we build, we plant, we build, we plant, we build power, we build deliverance, we build miracles, we build signs, we build restoration. Rama Shata, Shama Costa. Makola Mashanta la baba sondeli bakusha. Ori mantola baba suka patale kendosa. Okapalanda zuka pataka dose kepele kedosa na. Bayete nkosi enkazimono. Wena ofosha njengamanzi amaningi. Bayete thixo wethu olungileyo. Esandleni sakho kukhona amandla, kukhona igunya. Let every knee bow even tonight. Ngegama lika Jesu waseNazaretha. Arise, King of glory. Let all your enemies be scattered. Oh lamanda skapala kadabasonda. Uraba baba basonta pala kabara baba baba. Ina makusha daba yakota palabasa. Bayete nkosi, bayete mlilosha unokothulayo, bayete thixo wethu olungileyo. Siyabonga moya oyingcwele, we give you the honor, all the glory egameni lika Jesu waseNazaretha. Thank you, Father, for training our hands for a war. Thank you, Jesus, for training our fingers for a battle. Glory to Jesus. Oh, la bashanta la baba baba. We bless you, King of glory. We magnify your name. Singamshayela izandla moya engcwele enkulu bathandekayo egameni lika Jesu. May take our seat. Sixolisa nje ukungena bese siphuthuma
Sifisa uba sinikeze izwi lenkosi enough time. Amen. Asibingelele ibandla lonke. Sibingelele obaba, omama, abantu abasha, and all the pastors that are here, all the spiritual leaders. Cela ukuthi samukele nje wonke umuntu okhona abathandekayo, and all protocol observed. Amen. Shayela izandla ukuthi ukhona emthandazweni. Now siyambonga uNkulunkulu kakhulu bangcwele for giving us such a wonderful moment ukuba sizohlangana njengebandla seeking the face of God, sizo alignwa kwi agenda kaNkulunkulu ngebandla leinsuku zokugcina. Siyafisa uba simukele nabaqala nje ukuba nathi kule Monday yesibili, ever since we have started last week. Besinompostoli uKayi, uNkulunkulu wasilekelela ngendlela emangalisayo. Before sizongena ezwini lenkosi bathandekayo, mhlambe ngeke ngisakwenza okuningi ama formalities, kodwa ngifisa ukuthi sibonge enkosini ukuthi sihloniphe ngalendlela ukuthi kule program yomthandazo sihanjelwe different ministries that are carrying different graces. Engikholwa ukuthi ibandla liyazidinga zonke kulesi sikhathi esikusona. Amen. Bengifunda nje bazalwane, ngifunda indaba ka Elijah on Mount Carmel, and uNkulunkulu wanginikeza izinto eziningi about indaba ye prophetic ministry. But ngiyafisa mhlambe before ngathule ngokuhloniphekileyo umama wethu yesinayi namhlanje, the prophet Nontobeko Ndlovu, acknowledge nje kuqala uPastor Mabuya ahamba naye, and also want to acknowledge no Sisi Umbali Maduna egameni lenkosi. Sibashayela izandla bathandekayo. Amen. Mama ke uGajeni, I was not aware, angizange ibuke iprogram yakhe ya Sunday. Ngithole namhlanje ukuthi kanti ube khonzisa eGoli. Ufike namhlanje ke airport walenda ngo1:30. So mayisuka lana ke fanele drive straight abheke eMaritzburg. Hallelujah. Lendaba ka Elijah briefly idlile inhliziyo yami uma ngibuka the prophetic ministry uNkulunkulu ayethembisile through ministry ka Elijah in the New Testament. Amen. We see ku Elijah a prophetic boldness, that is number 1. Prophetic boldness. Number 2, the ministry ka Elijah is also represent a covenant, fidelity or faithfulness and loyalty. And number 2, the ministry ka Elijah, it represent also intercessory authority, and also the end time prophetic ministry ngoKamalak chapter 4 verse 5 to 6. So Elijah was not just a prophet or a miracle worker. But when you carefully study his ministry, you will notice ukuthi he was a governmental prophet that was able to confront the national apostasy. Joba sazi ukuthi uNkulunkulu umraisile uElijah ngesikhathi esibi la ibandla lidansa phambi komoya kaJezebel.
Amen. Now siyambonga uNkulunkulu ukuthi lento ayigcinanga ngesikhathi sika Elijah ukuthi uNkulunkulu araise abantu with a special mentally ye prophetic ministry that is accompanied with a boldness and also a prophetic ministry that is able to confront. Into yokugcina ngifuna ukuyishare lapha ebalekile. Very interesting. When you carefully study the spiritual significance kaBaal, uthola ukuthi uBaal here was representing what we call counterfeit spirituality. Amen. And also what we call emotional religion without power. Kodwa uma uNkulunkulu ezoreza uElijah confronting this Jezebel, this Baal. Lapha entabeni Carmel, there were many things that were happening. Kodwa ngikule la khona uElijah kufanele ukuthi athi repair the altar. He gave a chance kuba prophet bakaBaal. Alibonge igama lenkosi. Aba prophet bakaBaal, number one, there were many against one prophet. Number two, they were loud. Elijah banikeza ithuba uthi memezana. Nebulele man lo muntu enimkhonzayo. They were loud, and number three, and also they were so dramatic, but they were powerless. Emsindweni abanawo. Ilento uNkulunkulu ayenzayo. These false ministries, uNkulunkulu uzobenza ukuthi in as much as beshumayela njengathi kodwa into yabo ingezwakala. That is what God is doing. Into yabo ingabe na impact. We are living in that season where God is silencing a volume yaba prophet bakaBaal. So, but Elijah stood alone, but stood with God. Alibonga igama lika Jesu. Stood alone, but he stood with God. So numbers, noise, and rituals do not equal divine authority. Our God answers by fire. So on that note, I want to welcome our mother, Esimhlonipha kakhulu, Prophet Nontobeko Ndlovu. Bayamazi abaningi. Actually, she need no introduction in this generation. Ngendlela uNkulunkulu amraise ngakhona. This weekend bebenenkonzo enkulu lapha ya eDurban hlanganiswa ama intercessors, and God did wonders. Sibonga uNkulunkulu ukuthi ke such a prophet izonyathela kwi local church yaseShowe. Zincane izandla zenu bathandekayo, zincane. Amen. Now, isikhathi esingekho bengizochaza ngendaba ye-prophetic ministry. Alibonga igama lika Jesu. You can't be a prophet and ungabe umuntu with a strong burden of prayer. And our prophet, they carry that atmosphere. Noma bekuthiwa akuthandazeki, once kwama umprofeti phambi kwakho kuzothandazeka. So sikuleyo season ke la kufanele ukuthi even emabandleni ethu abantu ababekiwe kuma department intercessory ministry, in prophets must lead those department. Ngoba abantu abaphethe anointing that activate prayer. No matter you are lazy, you can't sit under the anointing of a prophet and begin and remain the same.
in terms of your spiritual life, also in terms of your impilo yakho yokuthandaza, prayer life, it will be elevated always when you listen and sit under their ministry. Your prayer life will be elevated. Shaya izandla again bathandekayo. Amen. So kusekhaya ke, this is home. Mam Kachen, this is home. Unga feel shy, unga feel be free. Ngayo yonke indlela singabakho. Hallelujah. Singabakho, we're here for you, actually for your God. Basizo ukuthi uNkulunkulu sipheleni. Ngiyacela abathandekayo ukuthi on that note sime ngezinyawo. Ndlunkulu lapho khona nje just a worship song. Sibonga kakhulu ukeshayela uzindela izandla. Amen. Ya usibaru wabantu animphindi usibaru wabantu. Omunye usibaru wabantu ophi angisamboni. Nango omunye usibaru wabantu ngapha. Abafana bapha ade be-engage nje. Siyathemba ukuthi inyama yobaningi emshadweni. Asimeni ngezinyawo bathandekayo. Just a brief worship song as we welcome Prophet Nontobeko Ndlovu egameni lenkosi yethu Jesu Kristu. Amen. Baba siyabonga sikunikeza udumo.
Sikunikeza udumo. Sikunikeza udumo. Woo! Sikunikeza udumo. Kazimulo namandla. Siyabonga. Siyabonga uNkulunkulu onguye. Wena ohleze esihlalweni obusayo. Ongaguquki. Siyabonga. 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 Sibonga ubukhona bakho phakathi kwethu. uNkulunkulu oluthando. uNkulunkulu nomusa. uNkulunkulu osibekezelelayo sinakayo. uNkulunkulu ongcwele. Sikunikeza udumo. Sikunikeza udumo. Sikunikeza udumo nenkazimulo namandla. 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 Oh Jesus. Hallelujah. Ubani bengalinganiswa nawe. Ubani bengafaniswa nawe. Wena odalile izulu nomhlaba. Wawuselela phezu kwezilwandle. Wawumise phezu kwemfula. Bana yakhuphukela endaweni yakhe engcwele. Ilona ezandla ithelaqala. Nenhliziyo ehlanzekileyo. Ongakhuphuleli umphefumulo wakhe emangeni. Noma afunge inenkohliso. Lift up ye gates. You ancient doors. Lift up your heads. You ancient gates. Ububingeni inkosi yenkazimulo. Sithi ngena nkosi yenkazimulo. Sithi ngena nkosi yenkazimulo. Yila haye. Sibe sikijimi zakhe. Sokuhambise. Sihole. Sihole njalo. Thuma umlilo. Umzuzwana nje. Ngiyafisa nje sikhuleke. Kabashida basi. Making a commitment to Jesus. Sithi lasiholela khona solandela. Sithi sihole njalo ngezwi lakho. Ngiyafisa kubilona loyo athi Jesu lokho ngithuma kona kule season kungenzeka ukuthi angikujwayela ngikwazi kodwa la ngiholela khona ngomusa solandela. Can we give Jesus our yes? Can we give Jesus our yes? Noma singakawabona amanye terms and conditions, can we sign at the bottom
sithi noma ungafakani sizokwenza. Athi Maria noma yini ayishoyo, athi kwesinye isikhathi kuzoba ngathi kufoolish. Ubungasho kanjani ukuthi ey'tsheni zokugeza izandla asifake khona into ezophuzwa mase siyiletha kuwena, ngoba lezi yazitsha sigeza ngazi izandla nje emnyango. Ay ubani ongayitshela ukuthi ngiyaqhamuka okuhle. Oh Jesus, noma yini ayishoyo. Oh ngeke siyishintshe ipattern, ngeke siyi-edithe instruction. Even if it doesn't make sense, kodwa we won't edit the instruction. Noma yini oyishoyo kuthi angimemeze ngisho njalo eshowe ngithi noma yini ayishoyo kule season anoyenza. Noma yini noma ngathi gcwalisana amanzi, noma yini ayishoyo baba amandla sekushoni kwakhe. Athi uPeter sizamile ukudoba ubusuku bonke asibambile lutho, mase yakhumbula ukuthi noma yini ayishoyo kumele yenziwe. Athi kodwa ngezwi lakho, ngezwi lakho, ngezwi lakho, ngezwi lakho. Thank you Jesus. Abanye bethu kumele baphendukele ukuthi ukhulume kaningi ngangenza. Abanye nje kumele sithi sihlala phansi bebe bethi baba ngiyaphenduka, sekaningi ukhuluma kimi ngingenzi. Jesus. Thank you Lord. Singahlala phansi bazalwane. Thathe leli thuba elikhulu engilamukela ngezandla zombili ukubonga uNkulunkulu ngenkulu intobeko ukuba kule ndawo nokuthola lesi simemo sokuba ngizodlulisa inhliziyo kaNkulunkulu. Ngiyathobisa kakhulu, bengi-anxious nje usuku lonke ngisengacathi lapho ngizoshiwa nayo ibhanu elisuke eGoli, ngoba kukhulu kakhulu kuma nje kuleli altar la kuma khona umpostoli engimhloniphayo kakhulu, a father in our nation, the voice of God. There uNkulunkulu asiboleke yena, siphe yena onegalelo elikhulu nathi emsebenzini esiwenzayo to equip the church. Njalo mawucabanga umuntu ozofika ukuzo-equipa, uyena umuntu oqala ufikayo. Ngikhumbula inhliziyo yami yake yababhlungu nginenkonzo yabaprofethi yayise-PE. Ngathi ngithi ngiyafaka isicelo sami, kwathi hayi sekonakele. Ngezwe ngathi awu Jesu, ngathi ngishiyile ke namhlanje umpostoli ngimtholi. Baba ngiyahlonipha kakhulu umpostoli. We honor the grace that is upon your life. You are a blessing to us, to the body of Christ, and to our nation and beyond. We are truly humbled before you. In the name of Jesus. Ngiyacela bazalwane sishayile uNkulunkulu izandla, sibonge ngesitsha. We are truly grateful. Ngiyacela ukuthatha leli thuba ngibingelele umama uNdlunkulu ngenkulu inhlonipho, usisi wami engimthanda kakhulu nengimhloniphayo, a prophetic voice ebandleni nasemzimbeni kaKristu Jesu. Masiyabingelela, siyakuthanda kakhulu futhi siyakuhlonipha kakhulu ukuma kule ndawo uNkulunkulu akubeke kuyona. Ngiyacela sihloniphe uma ngezandla ezinkulu uNdlunkulu. Ngivubelele ngithathele lithuba to honor the fivefold ministries ekhona kule ndawo, bafundisi abahamba kanye nami engike ngisababalula ngenxa ukuthi umpostoli sebabalulile. Bingelele yonke fivefold ministry, bingelele obaba ngenhlonipho, omama, intombi insizwa,
isebenzi zonke endlini kaNkuluNkulu siyanibingelela bazalwane siyabingelela nakuzindela amen awu Nkosi yami ngiyacela sishayele uJesu izandla It's such a blessing baba in the body of Christ I will be praying in the morning and playing your song looking at mamncebo thola uzindela athi ma ngimtholi ngithe mtholi You are such a blessing siyambonga uNkulunkulu ngempilo yakho amen ngiyacela siyezweni likaNkulunkulu First Thessalonians chapter number 5 verse number 19 to 22 Oh thank you so much Ningamcimi umoya ningakudeleli ukuprofeta ningamcima umoya ningakudeleli ukuprofetha ngiyacela sisho bazalwane asiqhubeke ma vivinyani konke kodwa kuthiwa sivivinye konke yes nibambisise okuhle mase sibambisise okuhle 22 dedani kukho konke okubonakala kukubi dedani kukho konke okubonakala kunjani bazalwane hayi ukuthi kubi kodwa ukubonakala into Timothy uyayibuka ubona ukuthi le umuntu oyibuke kude hayi ukuthi yona yimbi kodwa umuntu mengasayibuke ekude kungenzeka ukuthi imbi noma wazi ukuthi angiphuza utshwala kodwa nje ngiye ku spa ngiye ku game mase ngena eliquor store ngiyothenga amanzi indaba ungangenanga espa indaba ungangenanga echeckers yini ungeke ngoba umuntu okude kubonakala dedani kukho konke okubonakala kubi asiwafunde nje lamanye amavesi ukuze mase ngikhulume sihambe 2 Corinthians chapter number 3 verse number 6 yena futhi osenzela amandla okuba yizikhonzi zesivumelwano esisha ngicela ungiphindele futhi ma yena futhi osenzela amandla okuba yizikhonzi zesivumelwano esisha lizothela esingisi he has made us competent as ministers of the new covenant He has qualified us to be ministers of the new covenant. Ngicela siqhubeke ma. Singesiso esegama kodwa esikamoya. Not of the letter but of the spirit. Kukhulunywa ngesivumelwano esisha. Ngicela uqhubeke ma. Ngokuba igama liyabulala. For the letter kills, kodwa umoya uyaphilisa. Kodwa umoya unjani bazalwane? Sesifunda ke. Okay, elokugcina kuhle. Ngiyacela usibongele ma. Siyabonga baba wethu onamandla onke nantambama. Izwi lakho liyaphilisa. Izwi lakho lingumlilo oqothulayo. Nantambama ngalo qothula konke okuphakathi webandla lakho khiphe Nkosi okungadingeki ukufaka okudingekayo ngenqokazi yakho sayimile khuluma njengoThixo sikulalele egameni lika Jesu Kristu Nkosi amen
early hours namhlanje ngilokho ngikhuleka enkosini ngithi Nkosi ngiphe isihloko hayi leso nginike sona ngiyaqala ukuya la ngiyakhona namhlanje lesi sihloko nginika sona hayi lesa asikwazi ukuseditha kancane sithi nje ukuba nothando lwakho kuze kwakhanya ekseni ngabona ukuthi hayi no ake ngibe isithunywa esithembekile size enkonzweni yomthandazo bengalindelanga ukuthi inkosi ingakhuluma ngalendlela ekhulume ngayo ithi iposter yethu noma itheme yethu ithi this is a prayer revival mase ithi posture kusho seselana uNkulunkulu ufuna ukusihlela for imvuselelo enkulu kodwa kunendlela afuna sime ngayo ukuze sikwazi ukuyamukela siphinde sikwazi ukuyigcina hallelujah usethi ke umoya engcwele hamba uyashowe ufike ubatshele ukuthi quench not the spirit uthi hamba uyashowe ufike ubatshele ukuthi ningamcimi umoya uthi that's the posture of revival is that man born again saints must not quench the spirit of God uthi uJohn ku Matthew chapter number 3 verse number 11 meyikhuluma ngoJesu uthi mina ngizile ukuba nginibhabhadise ngamanzi nginibhabhadiseleni ekuphendukeni kodwa ukhona ozemva kwami ozonibhabhadisa ngomoya nangomlilo spirit and fire athi uNkulunkulu meyikhuluma kuLeviticus chapter number 6 verse number 12 ekhuluma noMoses ethi tshela amadodana kaAaron ukuthi umlilo ealtare awungaqimi umoya engcwele eBhayibhelini unikezwe many symbols and one of them is being the fire leli gama elithi quench ileli gama elithi suppress extinguish elichaza ukuthi njengomuntu osuke ecima umlilo so uNkulunkulu kaninginingi uma ekhuluma nabantwana bakhe ufuna ukuthi umsebenzi abanikeze wona nenkonzo abaphe yona isabalale ngokunamandla noma ibe effective noma ibe ne-impact uthi ayikwazi ukuba ne-impact when it does not have the fire of the Holy Spirit uma uPaul ekhuluma noTimothy it is 2 Timothy chapter number 1 verse number 6 he says fan your gift into flames because as I leave you to pastor and shepherd the church and the region there is no way you are going to overtake and overcome if your gift is stale. There are people who are gifted, but their gift move nothing physically, even spiritually. It doesn't even move them. Even them, they are not overtaken by their very gift that they possess. Sesizukulwaneni la ibandla liyaqhubeka uzuyibuza ukuthi kahle kahle kusho ukuthi sathola umbhabhadiso kaJohn
wakwafika umpostoli khonzwe ebandleni hlala observe wabuza ukuthi namamukela yini umuntu ngathi wayezihlele noma engayo ngoba wahlala kazange wahlala wa-observer manje uyambona umuntu ogcwele umlilo hayi uyazizwa futhi nawe uyazizwa ukuthi kunomlilo ovalele emathanjeni asho njalo uJeremiah wababuza ufike ebandleni ufike abantu baqhubeka uyabona inkonzo ingaqhubeka kodwa umlilo ungabi khona lithi wababuza ngoba umlilo umoya ingcwele unama characteristics akhe ngekukhonzwa unendlela aziveza ngayo kukhonzwa kuba nento equbuka la kuthi kusakhonzwa ubona omunye kade ehlele ehlalweni umbone eguqa esihlalweni ebheka le ubona ukuthi siyakhonza akafuni futhi ukuphazamisa ngenxa yokuthi ugcwele umlilo akakwazi ukuhlala phansi kunendlela ibandla liba yiyo uma libhabhadiswe ngomoya kaNkulunkulu akubi ngathi use-lecture room cha bazalwane kuba nento enyakaza la angiphathi mekuma ubaba wakho phambili hayi mekuma umuntu uNkulunkulu akuthobele yena ngisho ecula icula elincane ngenxa yokuthi uMoses wakho ngenxa yokuthi ingelosi enyakazisa amanzi ulamane hase uzwa kubilite sabingelela thi ngiyanibingelele bazalwane utshalo seduze sinamhlanje kuzosuba akakasho lutho kodwa usuyamazi ukubingelela kwakho ukuthi ithoni yakhe meyinje namhlanje uNkulunkulu phakathi kwethu ningamcimi umoya bakhonza eAzusa Street umlilo could not be contained ngaphakathi endlini waze wabonakala ngaphandle kwindlu ababona ngaphakathi babethi bayakhonza nje kodwa abantu abangaphandle kuthiwa kwabonakala umlilo wawungasekho emakhanda abantu njengakwiPentecost kodwa kwiAzusa Street wavela ukukhetha ukuhlala phezu kwendlu njengoNkulunkulu ekhulumisa imphongolo njengoNkulunkulu ehleli phezu kwentaba engasakwazi ukuyifihla ngeke sikwazi ukumfihla uma sesigcwalisiwe. Oh my God, my Jesus. uJesu bengawafaka amaposter kodwa ngoba ubehamba nomlilo umlilo uyasanatha. Come on now, this is what the fire does, it attracts. Sometimes you will think baze bamthanda nje abantu cha umlilo okuye. If the church can possess nansenye into, we must refuse ukukhonza nabantu ababandayo. Ama-fire extinguishers. Ngoba ibandla melihleli lifana neketanga njenge-chain that connects njenge-socket mawuplug umlilo. Uma ubuhamba kuma uhambe uthi mawufika lapha ekhoneni khona amanzi, there's a possibility ukuthi lo lapha ya ngeke kuyazukiswa iflow. Ingakho inkonzo zomkhuleko sibalekile that we get the house in the equal same atmosphere. Oh my God, kwake kwalindwa umuntu in the upper room
uJesu eseshilo ukuthi umoya oyingcwele uzokwehla phakathi kwenu kwawukuthi abaphelele kwawukuthi ikhorama ihlangene Peter loyo owakhumbula ukuthi no kunomuntu owayephakathi kwethu aka replacewe. Oh Jesus, I don't want to be ahead of myself. It was important that they move together in one spirit. The house is in harmony. Everyone is here. I want to give a prophetic word to this house. And then after that, we move and speak briefly about quenching the Spirit of God. Hezekiel chapter number 13. Hezekiel chapter number 12. Verse number 21 to 25. Hezekiel chapter 12. Verse number 21 to 25. Izwi likaJehova lafika kimi lathi, ndodana yomuntu, siyini leso saka eninaso? Sacela ume kancane ma. Lokhu njengamanje esikufundayo izwi uNkulunkulu anginike lona for indlu yala ekhaya. Eshowe assembly of God. Ngifuna uyilalele njengoNkulunkulu ekhuluma nawe as a son and the daughter of this house. Ngiyacela ufunde ma. Ndodana yomuntu, siyini leso saka eninaso ezweni lakwa-Israyeli sokuthi izinsuku ziyajobeleleka nayo yonke imibono iphuthile na? Uthi uNkulunkulu uthi uHezekiel uNkulunkulu unginikeza izwi. Uthi, what is that proverb that you have in the land of Israel, saying that days are prolonged and every vision fail? Kusho ukuthi bekuthiwe uNkulunkulu uzokwenzela izinto ezinkulu kodwa linda mntaka baba. Kwase kuyisaka sakhona sokuthi uNkulunkulu usazoyibuyisa izinto zakho ezilahlekile kodwa uzothatha isikhathi sakhe. Then there was a time where God elokhe balalele njalo besho wavakashela umprofeti wakhe wathi kumprofeti siyini lesisaka emsisho ngami nithi izinto kusalokhe imile nembono isakude ukuphumelela noma ayiphumeleli. Ngiyacela uqhubeke ufunde. Ngalokho thana kubo Usathi uNkulunkulu, I am overturning that proverb. Oh my God. So you will no longer wait years. Ngeke kusashiwo ukuthi this time next year sekuzothiwa now. uNkulunkulu sezokhuluma enze. The reaper will overtake the one that plows. God is about to compress time. isho kanje inkosi uJehova Ithini? ngiyakwenza ukuba siphele leso saka. Uthi ngiyasiqeda isaka sokuthi izinto ngiyozenza ngaleso sikhathi uma ngizenzile kungenzeka futhi zingenzeki. Bangabe besafanisa ngaso kwa-Israyeli. Uthi sengiyayivala phezu kwaleli bandla, ngiyayivala ukuthi into ikhulunywa ngo-2026 yenzeke ngo-2027. Sengizokhuluma ngo-2026, ngo-2027 you will begin to walk in it, you will begin to see it. The same year that I speak up, it's the same year that I will fulfill it. My God, phezu kwempilo yakho ulahane hasera babashaya
phezu komndeni wakho. Uma ngike ngathi ngizokwenza angeke usalida njengabantu basemhlabeni, ngizosheshisa ngiyenze. Oh, akhona amanxusa. I want you to be praying right now. I want you to be praying right now. Oh, kukhona yini okumehlulayo? Into eyenziwa ukuthi kuthiwe kuSarah this time next year ingoba kwakuyi pregnant. I understand. Kodwa zikhona izinto ezingayona ipregnant. Esikwazi ukuthi this time next year ingoba ipregnant inikezwe isikhathi. Kodwa kunezinto athi uNkulunkulu, there is no need for you to wait 9 months. Hezekiel wathandaza wabheka odongweni wathi inkosi khumbula konke okuhle engake ngawenza. Lithi wathi mayibuyisa ubuso umprofeti uIsaya uyabuya ngaso leso sikhathi uzoguqa phansi uthi baba nansi imvuselelo isibhekile asazi sothatha nihlanganise nani sikuletha konke kuwe mawuqeda uthatha ifoni uthi uyabheka. Oh my Jesus, my God, sekukhona imessage engenile ethi lokho enicelayo nakho ethi baba iphi account number yakho, mama iphi. Oh Jesus, asiqhubeke ma kumashini. Kepha khuluma kubo ngokuthi izinsuku sezisondele nokugcwaliseka kwemibono yonke, ngokuba akusayi kuba khona umbono oyize. Kusho ukuthi uNkulunkulu uzovala ngisho abaprofeti bamanga, ngoba nansi into ekhathaza abantu ingoba kukhuluma abantu abangenalo igunya, bakhuluma izinto uNkulunkulu angayikhulumanga, bakhuphula ama-hopes abantu. Zathi izinto mayingasenzeki abantu bathi hayi uNkulunkulu sangifaka kwi-process because lo khulumile ubengathunyiwe. Oh, cela uqhubeke ma. Nokubhula okuthophayo endlini yakwa-Israyeli. Sengishilo bese ngakafiki nala. Oh Jesus, ukuthi abantu abazokhuluma ithi uNkulunkulu uzobavala umlomo. Nalaba basenza ngathi banomoya wokuprofeta kodwa bengenawo lesizini uNkulunkulu uzobavala umlomo, ngoba they've caused harm to the faith of the people of God. They have shipwrecked the faith of the people of God. Sagcina sithi uma kuyintando yakho baba, okwazi ukuthi umuntu mayisho njalo usuke engena i-direction, usuke engayazi counsel futhi kaNkulunkulu. Khona izinto ezingayona intando kaNkulunkulu. Ukupheka kwakhe akusiyi intando kaNkulunkulu. Ukugula kwakhe akusiyi intando kaNkulunkulu. Ukuhlukana komshado wakhe akusiyi intando kaNkulunkulu. Asiqhubeke ma. Ngokuba mina Jehova ngiyakukhuluma izwi Jesus, engiyakulikhuluma lenzeke lingabe litshaziswa, ngokuba ezinsukwini zenu nina siyabonga ma. God says, for I am the Lord, I will speak, and the word that I shall speak shall come to pass. Ngiyafisa bazalwane sibonga ukukhuluma kaNkulunkulu. Ngiyacela uMama uNdlunkulu asibongele izwi lesiprofeto elinganezeliwe.
Jesus. Jesus. Thank you, Jesus. Yes. Ngifisa ukunihalalisela ngoba ningena kwisizini yeharvest enkulu. Kusho ukuthi zonke iprofethi uNkulunkulu ayikhulumile phezu kwenu uthi isikhathi sazo seyifikile. Hallelujah. Hallelujah. Shilo umpostoli wathi izwi uNkulunkulu alinikele indlu lithe make room for more, stretch your tents. I want to give you just one exhortation. Prepare for warfare. Because the time of harvest is a time of warfare. Ngoba khona nomunye futhi osifunayo isivuno. Uma singenawo ama skillful laborers. Hayi abashumayeli. Ibandla linabo abashumayeli. Kodwa lishoda ngama laborers. Ngama retaining wall. That people come in and we don't lose them. Because the ama laborers they labor that uNkulunkulu bonke ababeke esandleni bafunya nisweke bekuso lize likhali icilongo. Kodwa abashumayeli bajabulela ukuthi ngibize altar call kwaphenduka abantu aba-100. Ngathi ungayobuza ukuthi phobaphi. What is your retaining strategy? A laborer does not waste. Uyasgada isivuno. Bangakanani abantu abafikela nabakhona namhlanje abaqalayo ukuba khona. Uma singenawo ama laborer bazoniphunyuka sebephakathi. Bangakanani abantu abanilandela online kodwa anayo indlela yokubalandelela ngoba umlilo awukho. It takes the zeal of God to pursue souls. Takes the zeal of the Lord. It will take you to be on fire for Jesus and understand the sacrifice that Jesus laid on the cross for you to notice that loss is ngiyaqala ukumbona enkonzweni. Uyazi ukuthi qala bebelusa from behind. This is what the Papa system introduced. Big chairs for us in the front. We are no longer able to be at the back and make sure that everyone must figure we pen uyangena. Oh my God. Oh my Jesus. Sesihlala ngaphambili sisiphume. May God deliver us. This is a fallen system. This is if we are in a fallen, and if we don't realize, sizosebenza kakhulu sivune kancane. Sizodla kakhulu kodwa singasuthi. Kuzoba sengathi uNkulunkulu umqambi manga. Kanti our nets are not mended. We have not postured ourselves correctly. Now, 1 Thessalonians chapter number 5, verse number 19 to 22. This is Paul speaking. Ukhuluma nebandla laseThessalonika. He's exalted them regarding the day of the Lord. Ubatshela ukuthi ukuhlwithwa kwebandla kuzokwenzeka kanjani. I don't want to get into that today. But here ubesevalelisa kuleli bandla. Then he's giving them the last instruction. Now you'll understand ukuthi umuntu mayisezohamba amazogcina iwona esiwafunayo. Bonke abantu bebengena bazokubuza ukuthi utheni uma isihamba. Athena amazwi kamkhulu esihamba. Ngoba lento ayishegcineni ilento
ezonenza nihlale nibumbane isibongo sekhaya sime. You must understand that this is a church that was in fire for Jesus. In such an extent that bayeka ngisho ukusebenza. But thina silinda ukubuya kaJesu asisayi kwi-secular world. Kwamele umpostoli afike ezorebuke athi cha bazalwane ongasebenza kangahle. Because babenza umlilo ophakathi kwabo bebona zonke izinto ziyize. When Paul saw that this church has so much fire and the revelation and the love of Christ, ukhuluma lamazwi ekugcineni. He says to them, these are my last words, quench not the Spirit of God. Quench not the Spirit of God. He has spoken to them. I know maybe because of time, I'm conscious of time. He gave them a list of things. I want to mention this one, though it's not part of my notes, but it's a retaining wall for the fire. He says, respect those who labors among you. Oh my God. Those that are over you and lord over you. He says, I admonish you to esteem them higher. If you want to see the fire of God retain and have the impact outside, honor authority. He says, oholayo akalingani nongaholi. Oh my God, this generation sigcotshwe sonke. Yebo kusho izwi that we are all priests and kings. Kodwa that is not the heart. Yes, we are kings and priests, but there are rankings in the spirit. And what makes us lose the power in our generation is not observing authority, rank, and leadership. Oh my God. When I woke up this morning, the Lord said, rest. After I finish resting, I want you to sit down and study about the evilness of gossip. Because that's the message I'm going to send you with to the church. Because they don't realize how they have devoured each other. They don't realize ukuthi ibancele kanjani amandla. Iwucishe kangakanani ukuhlebana nje kwabazali angakababala ukuhlewa ngabafundisi. Bebodwa. For you, you will think this is a slight thing. Ukuthatha ucingo and speak to God. You are planting discord. Ulwa netempeli. You are dividing the body. Not only that, you are opening a door of evilness to suppress that person osukukhuluma ngaye. Mawukhuluma ngomuntu usuku release usuku nikeza amademon an opportunity to attack him because your mouth is ordained. I said, yes, Lord. He said, you will think you are suffering many things. No, you are suffering one. Honor authority. I will not go to not speak evil about them. Honor them and esteem them. It must be clear that my leader, I esteem him more than all of you here. More than all. That must be true. I esteem them higher. Oh my God. When they speak, you listen. You not only listen, you also do. That is where the power of the church is. Now the Lord spoke to me regarding building trenches. In fact, this is the heartbeat of the apostle as he was doing our opening here.
speaking about Elijah, how he prepared for rain. 1 Kings chapter number 18, verse number 32. Ngiyacela usifundele ma. First Kings 18:32 ma. One thing that you must know about revival is that revival is responsibility. It's not a song, it's not rolling on the floor. It requires us to posture or position ourselves in a particular kunendlela kumele sime ngayo ku revival. Not ekufanele situle ngayo, kodwa kumele sime ngayo. Now when Elijah had announced that revival is coming in many ways that I'm not going to get into, the Bible says he began to build an altar. Ngicela ufunde ma. Inkosi yakwa-Israyeli kuJehoshaphathi, angishongo yini Okay. kuwe ukuthi Asifundi lapho, let's. 1 Kings 18 ma. 18:32. Yes, 32. Yes ma. Lithi iBhayibheli wakha ialtare ngamatshe egameni likaJehova. Maselithi iBhayibheli wase wenza imsele ngamatshe. Wenza imsele njani bazalwane elingene. Thina ngoba sihlala kwaZulu endaweni kwesinye isikhathi imvula ebuya ingabi khona. Abantu abadala nabantu abahlakaniphile bekuthi uma sebezwa noma sebazi ukuthi imvula isiyeza baqale babekelele izitsha. Abanye bebenza imsele bagubhe imsele ukuze imvula uma isina amanzi angene emseleni ahamba azayofika ensimini. Kunjalo bazalwane. Yini lokho kubizwa ngokuthi ama trenches. Now lithi iBhayibheli uElijah wakha ialtare kaNkulunkulu. Wathi mayiselakhile ialtare kaNkulunkulu wase wamba imsele. Uyimbelani imsele ukuthi mase kubekwe isacrifice phezulu. Uma kufika umlilo ukwazi ukudla yonke ungasabalali uye hayi bazalwane kodwa uhlale phezu kwesacrifice. Kungabi khona ingxenye yesacrifice engazange yehlelwe umlilo. Bengifuna ukumemezela ukuthi lenkonzo esikuyo uNkulunkulu uthi sizobuild ama trenches. Ukuthi laba sebengaphakathi angabi khona noyedwa ozophuma engazange okhelwe. Kuramashanda rababosanda sana mandele bobo sikatambela hase. Ngishingane encane, ngisho umkhulu omdala, ngisho loyo sepholile. Lithi izwi kaNkulunkulu wehla umlilo wadla konke waze wakhotha ngisho. Oh my God. Thina sizokwakha ama trenches kuyo yonke region. Hayi la kuphela. Lemkhuleko yangomsombuluko sizokwakha ama trenches ukuthi angabi khona nogodwa okuzophunyuka okuse region yaseShowe awehla umlilo ngisho sekhaya ezwe ukuthi imvuselelo isifikile. Kushane maya umufundi church history lithi Charles Finney wayesehleli kwistimela kwicoach umidlula ngase tavern bonke abantu babe bekubhiya phansi
bamangala abantu ukuthi yini bakhuluma abaziyo bathi kunendoda kaNkuluNkulu ebizwa ngokuthi uCharles Finney edlulayo bathi mebesho ku-church history bathi meyingena e-supermarket ezoyithengela nje ubisi abantu babevele bame kuma ukuthenga baphenduke. O Ramashane Mohosa, uyephi umlilo wakho? Wena uhlala eduze kwesangoma singazamuli ngisho kanye, uhlala eduze kwamadimoni angakhayisi ngisho kanye ngoba umlilo wakho uqinile. You have become so common. Kuramashane Bohase. Kunezinto ezenzeka ebedroom ongale awuzazi kodwa unomoya kaNkuluNkulu wazizambulo kodwa awuzazi izinto ezenzeka ngaphansi nje kwekhala lakho. Uphi umlilo wakho? What happened to your fire? What happened to your fire? Uyephi umlilo kaNkuluNkulu ebandleni? Sakhonza nabantu abangaphendukile. Size sicela ukuthi mu-understandeni sakhonza nabantu abangayishiyile izono. Uyephi umlilo? Kushantala bahaseya. Ngisindiswa sasisahlabelela abantu bebe bezoyinikela. Athe fika umfundisi abantu balele phansi sisamile nje sihlabelela ngoba sasifundisiwe ukuthi ikholwa asikakashumayela asikakabizwa sisama worshiper nje kodwa sasazi ukuthi every day before uzohlabelela uqala entabeni. Oh Jesus. Now God says to me, tell them, Paul 1 Thessalonians 5, despise not prophecy. Then the Lord says to me, do you know there are people who live their life as if they are despising prophecy? But their life is an insult to my speakings. Kunabantu abaprofetha ukuthi bazokwenza izinto ezinkulu kodwa indlela abaphila ngayo ayitshengisa ukuthi babantu abali lithi uElijah esebemezelile ukuthi asihlangane lithi wakhe altar. He changed the way of doing things. He began to structure himself and prepare himself for what he had declared. Genesis 25, it speaks of Esau. Imbiza ngokuthi he is a profane man. Go Hebrews chapter number 12. Because he took lightly the things of God. The Lord says to me, kunabantu, kunamabandla, indlela enza ngayo ngathi akaze kushiwo lutho. Eshowe Assemblies of God ngiyanibongela. Ngoba umpostoli utheme Yesu uNkulunkulu ekhuluma wase wasukuma wenza ama trenches njengale nkonzo esikuyo. It is positioning you for what God has spoken to you. I was looking at Esau and the Lord says Esau lacked imaginary. He had no imagination. He lived for now. He could not see the things to come. That's why umfowabo mayethi ngidayisela ibirthright wathi siyini lesisipho noma lobuzibulo obululana. He despised. He took lightly the prophecies upon bazalwane umuntu maye prophethiwe bayapha bazalwane abathi mebephuma enkonzweni kade kwehla isiprofeto sabo bathi angisaye ekhaya ngentabeni. Khumbula ngelanga ngisayintombazane kwakwafika inkonzo ngasekhaya kwashunya ilwanga lelo langa ngacela untombazane ngihamba ngathi ngicela ushiye ekhaya ukuthi angisakwazi ukuya sengiyentabeni.
ngangazi ukuthi kanti mina ngisabi kodwa izwi likaNkulunkulu laba namandla ngangokuthi ngalelo langa ngaphuma enkonzweni ngakhuphuka intaba ngahlala khona kwaze kwasekuseni ngehle ekseni sengibuya ngekhaya because izwi lalikhulunyiwe I understood ukuthi if I don't do anything kunento ethi mayikhulunywe kuwena kumele uyeke ukudla hayi kumele kube ukuthi ukudla okudla emini namhlanje besokokugcina ngoba uNkulunkulu useshilo wathi akukhulumile uzokwenza ngokusheshsha uvela ungene kwi-fasting engamenyezelwe because you already see your eyes have opened up ukukhuluma kaNkulunkulu kupropeller an action uma kungakumuveli ayikho into kulezi insuku engizwa ukuthi angaza ngiphume ngewindi uma kade kucula ubuzalwane abazalwane bashaya izandla angazi ukuthi lo moya wokuperforma sizowuyeka nini uma kade kuhlabelela umuntu usuka dumisa uNkulunkulu you don't know how dangerous ukushawela kwezandla has been to the worshippers qeda ukucula seshaya izandla spirit of performance nabazalwane bakushayela izandla ngoba you entertain us well if you did ministry here when you finish we will lie down we will be crying like abantu mebesashaya izandla mawuqeda ukukhonza okwazi ukuthi awukhonzanga uperforme kahle kumele abantu baphume bekhala inyembezi kumele baphume bengakuthandi bengabe umprofeti baphume bengakuzwa kuze kusho uNkulunkulu athi mbizeni futhi ngoba ufike washo wathi nina libandla elicima umoya wathi kuningi ngabe sengikwenzile phakathi kwenu kodwa nginayo indlela yokwenza kushana intercessors pray intercessors pray intercessors pray intercessors pray intercessors pray kuramane hashikata merabose kushana mahasera bahase Nkulunkulu ufuna ukudla umhlaba kurabasha kodwa ukusebenza kwakhe nikuvimbile ngokuthi ningawakha ama-trenches abanye mamdlunkulu abekho nje namhlanje kuqala umkhuleka bekho i-excuse yakhe ngibuya late i-excuse yakhe ngenza i-homework yey'ngane kodwa useshila uMoses wethu wathi sizokwakha ama-trenches ukuze singamvimbi umoya ukuze singamcimi umoya iy'nkonzo zangomsombuluko ezokwakha imsele kunento ekumele ingene ekhaya lakho ngikhuluma nawe uma ungezi ngomsombuluko uzokwenza ama-trenches udonsa amanzi ukuthi kusekhaya lakho izinto izolokhu ifana kunento ephekwa la oshama ngiyayizwa kunento uNkulunkulu azoyipheka inhloso yakhe indodakazi yakho inhloso yakho umnyeni wakho inhloso yayo isemsebenzini wakho shamane hasela bahase hela brose kumele mawufika la uthi inkosi lento obuzoyenza lana ayize nasekhaya ayigobhoze eshowe ayigobhoze esikoleni ayigobhoze emsebenzini shareba seraba amanxusa wathandaze kurababashaya ngibona ingelosi kurababababasatha sizosilekelela shana mahaya. Can the intercessors pray? Can the intercessors pray? There is a bad thing that is happening. Sinikezwa amandla kumanabasha
some of you must commit. Ayabash. Ngiyasabu ukuyikhuluma le. Ngoba ngizwe umpostoli ngokukhulu ukuyithoba. Ethi kunemkhuleko engeke isavalwa. Ngeke kusashiwo ukuthi umkhuleko kaFebruary. Kunama fastings angeke asavalwa. Asekuzoba unyaka wonke. Udle ngo6 unyaka wonke. Come on now, come on now. Udle ngo6 unyaka wonke. Come on, ama intercessors pray. Joba ngikhuluma ukuphinda. Kuraba shere bosaya. Receive life, receive strength, receive grace. Kurama shanta la brodiante. Who said he has made us able ministers? You are able. The new covenant is a ministry of the Spirit. It's a ministry of grace. It's the ministry of life. We are able to disperse in life in the whole region. Kushanta paya. Kifuna manxusa biza amadolobha kule ndawo. Kifuna wamemeze. He says, I've made you able ministers. Sizomemeza le ndawo. He says you are able not to quench my spirit. I've given you authority to release. Can the church stand on its feet as we begin to pray? Akube nendawo zomemeza. Akube nomgaqo zomemeza. Shane bahasera. Rabababababa shanta. Sherebebebesa. He has given us power to release the fire. Come on, pray, pray. Come on, pray, pray, pray. Pray, pray. We are saying, show it back to Jesus. We are saying, show it back to Jesus. And show it belongs to Jesus. This place is going to be too small. Pull them, Lord. Pull them to the altar. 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 Shepela kudabasa. I see the fire of God falling upon this house. Men and women are being baptized. Men and women, young men and young children. There is a revival of fire. There is a revival of fire. Kobashale, Korebashale, Korebababash, Korebabababash, Kuramane ane ase, Kusharaba, Kurababababababas. Those that are under the power, can we bring them to the altar? In the name of Jesus. In the name of Jesus. Just bring them if they are next to you. Kuramande lebosh. Kurababababasat. Just bring them, bring it. Bring it, bring it, bring it here. If you say, Lord, restore my fire, just bring them. Restore my fire. Restore my fire. I want you to run to the front. Lord, restore my fire. Lord, restore my fire. Lord, restore my fire. Lord, restore my fire. Lord, restore my fire.
If that is your prayer, I want you to run to the front. Kumaserabahai. Kurabababasha. With the permission of the apostle, can Uzindela just sing that song? Ethi vuthisa Nkosi. Kuramashane bosia. Mofika phambili uphakamisa izandla zakho. Can I have the apostle of the house? I want to say to you, please look at me. From today, your life will never be the same. Yabona lento eyenza ungathandazeki. Ibigcina izolo. There are some of you abame lapho. Oh my God, you are struggling to pray. If I were you, angabe ngila kwi-altar call. Kuramashane bosika taparasi. Kurabababa sat. Lento evela isinde mawuthandaza. Kuramashinta baroko siyanta. uNkulunkulu uthi woza. Shabahaseta. Abanye sebeqalile bayayizwa manje. Bayizwi yaphuma umoya engcwele wehlela kubo. Mofika phambili phakamisa izandla zakho. Uthi upholi lokhu sakwamukela enkosini. We freely give it unto you. Korabababa sheketa bababasa. Kebabababa shikata. Hi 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 hi. Hi hi hi. Hi hi hi. Hi hi hi. Sheketa da da sa. Bayawuswa. Bayawuswa. Nawo. Sherabayaya. Alela likapa. Nangu nangu nangu. Nangu nangu nangu. Shekepa. He's upon you, upon you. You want a lawyer. You want a hero, hero, hero. Hero, hero, hero. Hero, hero. Shela baba basa. Shela baba basa. Tatu mlilo, tatu. Tatu, tatu, tatu. Tatu, tatu.
Jesus. Ontapala kuda bashante pelikapala. Close your eyes and lift up your hands. Suvala umnyango loya ngabikho umuntu ozophuma ngegama lika Jesu namandla. We are catching the fire. Ngegama lika Jesu namandla. Ibandla lonke liyathandaza. In the mighty name of Jesus. Ibandla lonke liyathandaza. Open your mouth. Kela bashanta pala. Kota pa pale bose.